shathi ngifonile lo. Mngani yakho ifoni. Hello? Joe, Green. Why uthi Green kimi? Mina phela ngidla inyawo. Yeah, right. Awukahle ngibuza ukuthi ushapho yini. Yeah, ngishapho wena. Yeah, ngiGreen. Sizongivala nini? Ubani? Wena. Ngenzeni? Ngithi uzoza nini lana? Mina. Wena kantini manje? Ngikuvala usungumnyango yini wena? Isinemsuku zenza isidumo mina ngibuza ukuthi uzoza nini lana. Ngizokwenzani? Uzongivakashela, nginganijwayela ukuza vele. Kuphi? La engihlala khona. Hayi baba bakho ufuna ungenzani? Awu ngingikwenze lutho kanti ngiyalumana yini mina? Ngeke kusho phela noma ngathi usuyalumana. Hey, I'm not up for this. Are you coming or not? Hayi kahle lokho uzenza umlungu ungasile la. Uyeza na. Okay, ngiyeza. Uzoza ngoba isikhathi. Nanto ufuna ngifike ngobani? No, phela mina ngifuna ukuzwa ngawe. Ngizoza noma ubani isikhathi bakithi. Cha isho phela a specific time. Ngizoza ngesikhathi sami. Yini nabuza ukuthi ngizofika nini? Usafuna ukufonela ifebe zakho itshela ukuthi ngiza nini? Ngizofika ngo3. Hawu right now 3 lo. Okay ke sharp. Ubabakhe yini lo? Ya nguyena ocabanga. Ngani nawe uyathanda ukuzenza cupcake nomunye? Hayibo ngani manje Ubone nomdrive somunye lapho ubuze ngaphela. Yo. Mina ngitshele we yazi kwakumele ngibe ijudge noma usayitsheni ngoba shame ngizokugaxa nje ngemibuzo. Ngani uthini nje yena? Uthi angize ufuna ngimvakashele. Mngani yathi ngiqeda kufika ngithi ngizokuvakashela usuyahamba futhi. Relax mngani sohamba soyi2 sosheshe sibuye manje. Oh okay ke manje sihamba manje. Yeah sihamba manje mara yena ke ngimtshela ukuthi ngizofika ngo3 bengimlaya nje nakhona. Okay ke wasamba. Yeah sambi. Manje mngani njengoba ngize ngingene uthatha isikhathi esingakanani? Ngithatha isikhathi eside ngifuna ukungena nje phakathi ngimuze ukuthi ufuna ukuthini. Uvela wathi woza nje. Yeah uthe ngize maybe ufuna ungipha imali. Mngani bazokwenza njengoba benza iKaizer Chiefs. Yazi Akungeke nje ngeke shem. Phela ubazi abafana. Umuntu engakubiza kunemenyu yokudla nizokudla nawo khona kuleyo menu. Hayibo we angikho wiki phela mina ngitshela. Once naqala nakhisana nje ibedile shame. Hey we ukhisa kube ukhisi bakwethu. Lento yokhisi nesandla ephentini ayisayiyeke nje. Umuntu usezokunwebela iphenti ke manje. Ayi rest bafana rest. Yazi mngani naleyo ukuthi umuntu akumeme uzomvakashela. Chiki usefanga. Hayibo we senginalo wengene. We ungayisho phela leyo. Hawu umuntu lapha ngeze nginike ngisho 1.5 we-acha nje yodwa le ekseni. Nange phone Pendula mngani. Yini? Ukuphi manje? Ngise South Africa. Ngicela ungangiphapheli please. Yini kanti ngirong yini mangithi ngisemzansi? Ayi ngiyeza mina ungalokhu ngijaha. Hey phela shesha ngingilinde wena mina lana. Manje pho if kunjalo ngibizeleni? Hey phela not everything is about you wena buzz off. Hawu. Hello? Babakhe. Ngidrophela ifone nje. Hayibo mngani ayiphendula kanjalo indoda uzolahlekela umendo wena. Kuba uyazi nje nginandaba kwanawo lo mendo wakho na mina. Hey asheshe futhi ngazi lokho ngikhonkotha le nje le. Asambe mngani. Somthiza njengoba uzwile ke ngicela ukukhuluma nefoni. Kuzomela uvaye. Hawu, ungivayeleni mfethu manje? Mfethu uyeza uSne angimela akutholule ulana. Wa mfethu ithi ngiqedelela ukudownloada la mfethu uzohamba. Angeke mthitha ngeke. USne wathi full lapha egate-ini. Mina ngithole ngiyi1 bethu. Ngeke sahamba. Naloma wakho mfethu. Ngathi inkanyamba kanje. Semkanyamba ezokuluma ngithi mayingena la. Ngimeli kuthole la. Yeah. Vaye mfethu. Shesha phela Okay sesifikile lana. Ngizocela ukuthi ungilinde la bese mina ngingena ngaphakathi ke ngimuze ukuthi ufuna ukuthini. Uye lo ya. Ngathuka. Amngani shesha ke into ebonakalayo. Okay ungilinde lana ke mina ngisangena ngaphakathi.
Sawubona. Yebo, Unjani? ngiyaphila njani sesi? Ngiyaphila. Bengicela ukubuza ukhona umuntu uthoko la ngaphakathi. Ya, ukhona ngimshiye la ngaphakathi. Okay. Hawu, Simphiwe, unjani? Angisakwazi. Hayi ngikhona mina futhi ngiyaphila nje. Yini, umeleni la sang? Angizanga nawe la ngimele uSne. Wena ngithi ngiyakushayinisa ya Rusi. Hayi kudama kancane ilanga liyashisa.